Okay. Okay. Uphuma vele yasikade sagcinana. Mfethu nje kade ngingekho mawufuna ukungibona. Bengisuke ngingekho ngiye kuma shootings, kushuthi kunenye movie engibhizi ngayo kwamanje. Yabo? Oh, imovie. Yeah, kona wenzani? Amobheke mina. Mina I'm a graduate. I graduated in BCom in accounting. So, yeah. Oba manje ngisabheka around ngisafunana nomsebenzi. Well, Mhlonishwa. Sithe sizokubona. Kwase phela uthe ufuna ukusibona nangibafo. Sibone phela ukuthi ngempela awu ngabe siyafakwa yini noma ngabe siyakhishwa. No bafowethu ngiyabonga ukuthi nigcine niphumelele ukufika. Isizathu ke sizuthi nginibizele kule ndawo. Ukuthi nginibonise yona ukuthi yona ndawo esesosebenzela kuyona lena kusukela manje kuya phambili. Awu siyabonga phela kade kwasisilindile isikhathi. Unini? Hey. Finally. Hayi kuhleka makonjalo bafowethu kuhle manje njalo. Into engizoyicela ke bafowethu ukuqala nje ukuthi asibambisane. Sisebenzisane ngokuthembana. Angazi noma kezwakala lokho. Kezwakala Mhlonishwa impela zoba njalo cha sikuthembise kakhulu lapha. Ayike inkinga. Okunye ngifisa ukuthi nikwazi njengoba soqala nje ukusebenza. Isikhathi. Cela sicela isikhathi siyimali. Sizosicina impela isikhathi ngoba phela umsebenzi wethu siyawuthanda futhi siyawuhlonipha. Yebo. Njalo nje mfethu. Njalo njalo. Yeah. Enye into ke yokugcina ngifuna ukunazisa yona ukuthi ama-contract enu semalungisile. Akhona lapha le-office. Indaba ethusayo bafo lezo. Engakujabulela ke nami ukuthi siye siwabona then bese ngifuna ukuthi sikwenze ukuswasayi. Ayikho sendawo Sina. Mnumzane wami njengoba bese ngikhulumile ukuthi size ne-contract. Yeah. Ngiprepare i-contract yethu. Into ela kwi-contract yami bhuti wami i-include ukuthi uzosiprovide ngama-extras azosilekelela emsebenzini la ngaphakathi. Okay. And ama-extras ngalinye lizokhokhelwa u500 Awu. Hayi yakusibena. Hayi. Cha. Bazoyijabulela kakhulu leyo mali ningakhulu ngoba phela kuyadlalwa ngama extras. Banokunikeza ama120, 110 so imali engaka bazoyijabulela kakhulu. Hayi ngiyakuzwa mfowethu ngiyathemba ukuthi sizosebenzisana kahle. Nayi ke le contract bhuti wami. Ngicela ukuthi uyifunde umuneliseka iyona. Uyisayine bese ungibuyisela yona. Okay bye. Cha. Akunankinga ba. Okay. Sengiyabonga ke mfowethu. Ngizokwenza njalo. Ngiyacela ke mfowethu masuphuma ungibizele udirector angene naye. Okay ba. Yabo. Okay. As Yolanda ngithenga ngikulande namhlanje yabo. But before ngitshela ukuthi siyakuphi ngicela ukuxolisa ngokuthi ngiloku ngikuthembisa konke lokho. Yazi angiyiboni kahle kahle into ongibizele yona la. Angiyiboni yazi nginyanya ngisho ukukubuka. Angiyiboni into ngibizele ini la. Ngiyaxolisa Yolanda. Yini kahle kahle into ngibizele yona? No into engizama ukusho ukuthi bengicela ukukhipha namhlanje. Ungikhipha ungisaphi? Ispell onto le ungikhipha ungisaphi? Uhlulekile kunini? Wangenza isilima ngageza ngikithi ngalinda wena.
awufiki. Manje ume la ungitshela ukuthi uyaxolisa. Ungitshela ukuthi uyaxolisa. Awuzange uzokwazi ngokungeza inwele zeyinwele into esimple. Ufuna nokungezisa inwele. Into yaziyo nje lama extras wakho, into efocus ekuyo le ngathi ayikufakeli nemali. Hluleka nokungenzisa inwele, into esimple inwele. Yolanda ngithi ngiyasho ukuthi namhlanje ngicela ukuthi ngikukhiphe. Into engizama ukisho ukuthi bengicela ukuthi mina nawe manje sihambe siye saluni ufike wenze kahle inwele zakho bese siya somewhere. Sesaluni seyenzani? Asekho nesidingo salonto le. Ngicela ukuthi uphume kimi uhlukane nami. Ungimoshela isikhathi nje ukungibize la. Yabona lento le yonke le ayisangisebenzeli mina. Ayisangisebenzeli. Ngicela ungasho kanjalo. Yolanda ngicela ukuthi ungasho kanjalo Yolanda. Ngicela ungangishiye. Ngicela ungangishiye Yolanda. Yolanda. Hey. Vuka! Namanje usalele. Hayibo. Ngithi vuka! Hayibo. Hawu. Yini ungivuselani? Akashaya ngisho u5, akashaya ngisho u6. Wena usuzongivusa manje. Awume kancane man. Hayi awume kancane. Vuka yini ulele? Intanga zakho zigcwele isiganga. Zohereza. Wena ulele nje. Ngithi vuka! Manje ungivusela leyo nto leyo. Kanti Mama bona, zikhona intanga zami eyingangami. Eyilele njoba nami ngilele nje. uyazi nomlomo njalo nje. Vuka man. Ya ngizovuka kodwa hayi manje. Ngithi vuka uyosebenza. Ya hamba kancane nawe uyokwenza ezinye izinto. Shit. Ngizovuka kodwa hayi manje. Yo mama, bengithanda ngizobonga ukuthi ungivuyisele. Ngisizile kakhulu ngiyabonga. And buka manje inkinobho yakho awusayifasile kahle lento yakho yokuvuka ngo6 ngo5 ekseni. Fasa kahle inkinobho. Qalile. Ikhona le usifuna. Ufunani? Empeleni mama bengizocela ukuthi ungiphe imali ngiyokwenza ama-audition. Ndumiso. Ngikhathele ilama audition akho. Kunini uqalile awuphumeleli. Uyazi imali enginayo? I've got only 10 rand. We-CV. Sanibonani ma. Yebo Malindi. Ninjani? Awusiphilile mntanami. Hayi siyaphila nathi. Malindi. Yazi ngidinga usizo lakho mntanami. Yazi mina Nondumiso asibone ngokufana. I need your help. Ngiyacela mntanami please. Musisi. Ndumiso. Yani. Senibangani manje noma wakho? Azuma understand yonke lento engithi ngiyazama ukuthi ngiyenze. Njengamanje into esibangayo sibanga ukuthi nje ngithi mina akanginikeze imali ukuthi ngihambe ngiyokwenza ama-audition. Akafuna kuyizwa nje yonke leyo nto leyo. Hayi cha, shuthi umuntu unenhlahlaka. Yazi wami uma she's very supportive. Awish nami ngathiwa owami uma ufana noma wakho. Mhlambe ngabe sengiphumelele manje. Kodwa ungahlala phansi. Yazi Ndumiso? Yeah. Ungakhathazeki ngoma wakho. She will come around. Angiboni kodwa. Anyway, angizelanga lokho la. Bengizokutshela ngeagent enje efuna abantu. Efuna abantu like Yes, iagent.
efuna abantu. Ayiwafuni ama-joining fee. Maybe because lama agencies wakhona afuna ama-joining fee vele. Kodwa Ndumiso ngizizwa ngiyithemba lena. Onke siyawathemba Linda ama-agencies. Onke siyawathemba. Kodwa ekugcineni azosifuna ama-joining fee. Yeah. And mina i-joining fee ngingayithatha phi-ke since ubona nawe ukuthi uma wami wenza njani. Kusahlula ukuthi anginikeze imali ukuthi ngiyokwenza ama-audition la. Anyway vele benza ini kuleyo TV, soap, drama. Oh, bane soap entsha. Yeah. I-Quick Wave Production. Okay. So igama le soap le Inkanungu. Mhm. So badinga ama-extras. Mina ngicabanga ukuthi singaba right uma singaya khona. So babadinga nini labo bantu labo? Ngisho namanje singahamba. Ungitshela ukuthi mangase njengamanje sihambe. Njengamanje asivele sihambe Ndumiso. Okay, no, yazini ithi ngithathe something la engizoyiqoka bese siya. Yo, kanti ukhona Ntombi yazi bengithi ngeke ngikufica. Ngikhona mntana womuntu. Inkinga. Hey, ngiyabona nobuso bakho abujabulile nje. Kwenze njani? Kade bambene ngeshuthu noNdumiso. Lo mntwana uyalala. Funa ukusebenza. Yazi into ayaziyo. Ilama audition, audition amasimba yini. Gloria. Khohlwa ilento. Labantwana mina bengibona ukuthi sibasupport. Owami umntwana uyayithanda naye lento ye-acting. Manje mina bengibona ukuthi thina nje abazali sivele nje sibasupport. Nini? Yazi labantwana. Uma ke bazama bathuka bephumelela. Phinde umbone ekhaya. Bathenga amabhayibayi emizi. Ngaleso sikhathi hambile gone. Only good news. Trust me, Gloria. Maybe labantwana bangaphumelela. Ake banikwe nje ithuba ngiyacela. Okay guys, njengoba ni-agent yenu ngizosemsana nami. Bhutam, sorry kancane ngicela ukukhuluma nawe. Ngifuna ukubriefa nje kancane about ama-requirements wama-extras wakho. Please tell them i-wardrobe yabo they shouldn't bring white. Okay. Anything in my stripes, we don't need it. Okay. Anything branded with a brand name asiyifuni. Okay. And they should bring 4 sets of clothes so this is a chooser from zona, ne? And please, bakuzwe kahle lokho because I don't want any nonsense la mangabe sisebenza. Okay. Okay. Okay guys, usisi ilo ozobenza i-wardrobe uma sekushuthwa. So into abeyisho bechaza khona ukuthi asifake impahla esine brand, asifake izinto ezinama stripes. Ne guys. Mina ke guys ngoba nginibizile njanje, imina i-agent yenu for the production. Kama ye-production, it's Quick Wave Production. Bashootha isoapy, Inkanuko. Ne guys. So guys mina ngizosebenza nani kanje nani? Usually ke nginokucharge ama joining fee. Joining fee yami it's 800. If ungenawo cash, ngiyadeducta. We salary yakho. It's for a photo shoot and a contract. Angithi sizwana. Okay guys, the production encane esakhula manje ama low budget yabo. But bazokhona ukubhadala ama 150 per call. And then after bebhadala ama 150 like wonke ama agent abhadala kanjalo, not ukuthi mina kuphela. Like wonke abhadala kanjalo. Angithi sizwana. And then enye into guys mase si on set, make sure ukuthi uyamlalela direct ukuthi uthini. If echaze iscene nawe ube lapho ama emotionally actual
like ube yi-part of the scene. Ulalela instruction awusuki lapho. Ne guys, ukhona mhlawumbe one-question ngalokho engitshoyo. Yeah. Makwenzeka sihola sizohola a week or a month. Okay, ama-production obvious abhadala a month. Ngisho ngoba ama-agencies amaningi ayakunikeza umsebenzi usebenze kodwa mase kufanele ukuthi uhole uthola ukuthi ayakujikelezisa indlela ukuthi ugcina ungaholanga agcine kwawona esevala amafoni abo. Okay, lalela-ke mina ungangikhompare angifani namanye ama-agent. Mina ngiyakwazi ukuba yi-extra ukuthi into kanjalo. So angeke nginirobhe, angeke ngidle imalini. Ngizokubhadala mase kufanele ngibhadale. Okay. Ukhona omunye? Yeah. Ngicela ukubuza. Kulo 150 lo usuthola la ekhaya. Uphinda udeduct kuwo noma okay, obvious i-150 angithi salary yakho. So I have to ngibhadale deduct kuyo. Okay, ngoba ngibuya le ngasevali ukuza la kuba into ofuna ukuyazi kule industry. You have to spend ba ukuthi uzokwazi ukuthi ungene. Ngiyathemba ukuthi siyazwana ne? Okay guys. Sure. Sawubona mama. Yebo. Nabe kanjani lo msebenzi wenu? Mama yazi. Angazi ukuthi ngayibeka kanjani lento kodwa ke asibonga uLindi mama. Ngihambe kamnandi kanjani? Kamnandi mama. Nihola nini? Sohola makuphela inyanga amantende. Malini? 150 mama, 150. Wemzilikazi kaMashobani. Malini? Hawu mama ngithi uzojabula ukuthi ekulist ikhona 150. Udlani? Ugibela ngani? Asibekezele kancane mama. Suka la. Phele emahlweni nami. Awulinti. Njani? Ngoba izikunjani? Hayi ngiyabona. Yawo uzizwa kunjani nje usebenza umuntu ofana nami? So far so good. Kodwa nje ukukhathala. Kodwa happy. Hayi ngihappy. Okay. Yazi mina ngibuka una that thing yabo e-TV. Dinga abantu abafana nathi nje bazokufaka ezintweni. Oh wow. Ngiyabona phela ungathandana nami ngokubukha like every day like so. Ngempela. Hawu ngibukhe phela sibona. Ngibukani wena? Okay guys, please take out impahla ngifuna ukuchecka ukuthi right. Nkosi, okay. Uphathe le rock. Uzoshutha ngalo leli. Lingakanani le rock ku? Leli elifisha kanje. Kusho ukuthi uzitshelile vele ukuthi nje ngizovezela ama director bonke nama producer lamathanga. Uphethe into encane kanje. Ayisuka man. Hayi. Kwenzakalani la? Elinye elifana naleli. At least leli lingconywana ke leli. Zama leli. Sis next. Akusheshe. Hawu. La. Uke wabheka ukuthi lishobena kanjani? Yini ekhaya kuna ayini kwenzakalani? Orulala estradeni. ngihlala emkhukhwini. Umkhukhu uhlangana laphi nalento ephethe le? Uhlangana laphi umkhukhu? Buka nalelo ugcokile na akukho nokuthi ngazama ngani nalishwabene linje. Hayi. Next. Nkosi yami. Ijezi. Ubonile ngaphandle 33 degrees uza nejezi. Midsummer. Hawe ma west. Kahleke wait ubuyitule lesikhathami. Ubona ukuthi uzoziveza la isikhathami sakho. Kwathiwa ngama stripes abantshelanga. Sorry mama Zameli. Hey, at least lingconywana ke leli. Next. Nkosi yami. Awukahle. Yini ngwakana ngoma or inquthu kwenzakalani ngawe la? No, iskipa sakithi lesakangwenya ngithi manje ngungwena ngumtimande ngibamba ulunya. Ungwenya uzopromote ungwenya ubamba olunya la. Uzopromote abongwenya bakho la. Ukuthi ngiqoka lesakithi abazongibona. Phela webhudo abantu mamela la yazi ukuthini? Ngicela ukuthi ingaxabani nawe yeso. Awungikhiphele something engcono ongayigqoka. Fast futhi. Hey, zama kona lokho.
Hey, suka yazi. Guys, ni right angithi? Yeah. Lalelani ke ne. What I want you guys to do, take first thing uzoyenza you're going to come to these people and then you addressing uyabatshela kahle kahle sebelana and exactly the way abhala ngakhona and then I want you to inform bona abatshela ukuthi from now on sesetshenziswa la like the way ibhala ngakhona. Okay, you guys nizomlalela and everything. After you're done you come straight, okay, and then you come straight uzala ku SK. Yeah. What I want you to do when ukeke eza uzala kona directly, right? I want you to remain calm. Okay, ukeke makaza straight uza ngaleyo shot uthi ukwatile musabona frustrated yabo ufuna ukukhipha into kuwena, but I want you to remain calm. Uyile out nje ukuthi yazi ngichillile, I'm chilled, and then ngiyakubonisa musa can play, I can do this thing much better yabo, uyamchumela ngakhona according to my lines wakho uhlala kona kanjalo. Keke don't forget mawufika la baba ubuso kwakho change ngifuna exactly bele ngade way ngakhona ukwata wakho kumele kubonakala. All right guys, final check. So ithatha ngekudala lelani you guys express ne angifuna ukuzwa bo sisezana ne samaima. All right, camera rolling, sound speed standing by, quite on set in 3 2 1 and action. Okay bafethu, ngiyabonga ukuthi niphumelele nonke njengoba nginicelile nganibiza ngathi uzanini ngapha nje. Okubi ke ngifuna ukunichazela ngakho le ndawo ebengithe sosebenzela kiyo asayithola ngenxa ukuthi ngithema ngithi ngizama ukucontacta labantu ngathola manje isikhathi sedliwe yinje. So ngiyanicela ukuthi nibekezele ngoba kusafuna sisebenze kakhulu nani. Asikisi kancane nje asikisi. Ufunani manje futhi lana? Yini efuna la? No, I was just passing by. Mangibheka magnifica. Wena ke ubekwa yini? Uyazona mfana into wayenza kimi namanje angikhohlile into wayenza kimi. Yazi mangathi ngaphinde ngikubone ngamehla ami. Yeah, well I don't regret ngale yanto yabo. Sisazokuyenza okuningi. You know, yazonganyanyisa. Usheshe wanyanya phela. You know, there's still a lot coming your way. Yabona. So Paula, uyazona mfana wangigcina kudala. Angisende umuntu ukuthi. That's what I want. That's exactly what I want. You know what I want you to do now, ne? Yeah. I want you to be chilled. I want you to be more chilled. Okay. Yabona mathu chill. Man, relax man. Uyabona la machumo ya. That's what I want to see. Kancane. Guys, ngitshela ngene. Awuthi babuyaphi? Kwenzalani? All right, sizoyithatha ne? Final check for the second time. Sizolanda ngekudala. Guys, please relax. Cake. Stand by. Kahle sisi, kahle kancane. Yini inkinga? Oh, ngithi ngikhamanzi maya kuphuza. Hayibo, awume. Indawo emakhulu. Nina ama extras nayi indawo yenu. Likhona ipompi ngale. Ngicela uhambe. La icrew hamba. As mina Lindi kuyona yonke lento esiyenzayo le. Ayi, mina athi ngiyahluleka manje. Hawu, uhluwa yini manje Ndumiso? Uyabona nje ukuthi la ikhasele kwaqala ukuthi uma ufika uzongivashela. Ngifica ngihlinile njalo angikwazi ukujabula. Abanginikeza support. Ila sisebenza khona nakhona basiphathisa kwamadombolo nje. Babebona thina babona amadombolo, babona abantu abasile abangaba nefuture ngelinye ilanga. Ndumiso, usukhohliwe yini ukuthi into umuyifuna kumele uyilwele? Nale umuyidinga ngempela kuzomela ukuthi uyilwele. But kubhlungu ukulwa impi owazi kahle ukuthi ngeke uze uyiwine. Yazi wena uyakhohle ukuthi kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa. Wena ngithembe yonke lento isizofika emaphethelweni manje. Lindi, ngizokwenza konke engikwenzayo. Kodwa sengisupporta wena. Otherwise mina ngiyayiyeka lento le. Angisho ukuthi ngihlulekile kodwa ngiyayiyeka. Ngizozama ukuthi ngisupporte wena. Makuphumelela umngani at least mhlambe ngelinye ilanga ke sekuwena yosiza mina. Ngathi konke ngikhohliwe la. Awuthi ngiconfirm nale agent.
Hello mnumzane. Hayi siyaphila kanjani? Hayi mnumzane lana ngithanga uthinte lana ngoba sengibakhokhele bonke abantu bami. Bengifuna ukwazi nje ukuthi uyitholile imali ebengiyifakile lapho. Oh. I know, kuhle ke mfowethu. Kuhle mfowethu. Bengifuna nje ukuconfirma lokho ngoba angifuni ukuthi kube khona okungahambi kahle malana nezimali ngoba bese ngazi ukuthi ngiyifakile imali lapho. Okay. Hayi ngiyabonga ke mfowethu. Ngiyathemba ke mfowethu ukuthi hayi sizosebenzisana kahle. Akukho okuzoba eseceleni nama extras ethu uzowakhokhela kahle njengoba sivumelene. Hayi ke ngiyabonga mfowethu. Okay bye. Ukhuluma ngani asithanda sami? Noma kancane. Maqala ethi ngiphuze. Uthe uzokwenza itiye kodwa uzophuza amanzi. Ngicela ungiphuzise. Yazi mina kanjani ngiphuza amanzi ithi ngiphuze mina sithando sami. Wayengiphuzisa amanzi ukhona ngabe ngiphuza wena. Yazi ukuthi ungiphuza kanjani noma kancane. Bheka imama. Uzophula ugogo uzavuke manje. Imaqala ugogo uzovuka. Ungibambi ima. Athi ngitshela something. Ungibambi. All right. Baby. Ima. Inkosi uvuka. Ima. Mancane yazi ukuthini? Konke ngifuna ukubuza yona. Lento yakwenhle kuyenzakana ngayo. Iphi leyo sami? Umsebenzi lo uthi umsebenzi. No, umsebenzi uyaphusheka ngiyaphusha yonke into nawe uyabona ukuthi ngihappy yonke into imnandi. Ujabulile ne? Yeah, kakhulu. Kakhulu. Yeah. Wena uhappy. Ane? Yeah. Uyakujabulisa umsebenzi wakho kakhulu. Yonke into nayo. Yes. Ekunjengani? Ngoba isihluleke nje sendoda. Awunalutho into yokuqala. Zibuke nje ukuthi unjani. Ni happy. Into esibili. Wondloko kwakho. Ni happy. Uhluleka nje nokuthi wena ungenzi inwele into engakhulumi. Angazi ukuthi uyindoda yani wena yazi. Hawu mama kanti ungapha kunini ngifuna la ngaphandle? Oh. Inyanga iphelile. Yebo. Kanti niwahola nini la ma-115? Hawu mama akuwona ama-150, ama-150. Mama isazongena imali ngithi. Njoba iphelile inyanga ngithi kusho khona ukuthi like kwi-agent sibaningi. So isaholela abanye abantu nakimini izongena imali. Aymusukugida ndawonye manje njengenkukhu ibhuquzo othulini. Ingathi uzongidina njena. Amagama akho abuhlungu bengicela siye ukukhuluma ngale nto le. Bengithi ngizokubheka. Hey guys, ngizochecka ukuthi nishintshe kahle. Okay. So far I'm satisfied. Okay. Guys bazonilanda manje ne? For ngicala ngaphakathi make sure please switch off your cell phone and ngena ngaphakathi ne? Make sure ukuthi you switching off your cell phone. Okay? Yeah. Okay, thank you. Enjoy. Guys, ukhona seholile? Hayi mina lutho. Inama ngahola yazi lutho. Juna mangathula nexas. Hayibo. Kusho ukuthi ngabe udeductile imali ye joining fee?
Kodwa Lindi noma ngabe kuthiwa kunjalo akusho ukuthi angaze ayithathe yonke imali. No, yazini guys, usijwayela kabi kumele ukuthi simlandeni. Mntwana ngeke. Lo muntu ngeke aze asibhukhe ifiso zebuzomzela ngalo mqondo. Phumani kulo muntu mfethu simbukeni nje ngathi simbuke. Wena wenziwa ukuthi uyigwala. Okay guys, ngikhuluma ne-production. Baney'nkinga ze-financial. But mabeqeda nje ukuyilungisa, ngizobuya guys ngizonibhadala ne. Nale ngicabanga guys ukuthi mhlawumbe sengiwadlile aba-150 yini. Angeke ngidle imali encane kanje. So nabebhadala ngiyabuya guys ngibhadala ne. Enjoy ishooting. Sharp. Yazi lo ucabanga ukuthi ama-150 imali encane. No ka ibhaya vele 150. Makabe uthi uyamlanda. Akushongo mina nangu ukuthi asimlanda. Okay, asimlandeni vele manje. Silindeni, asimlandeni. Kahleni guys, angithi ube la lo muntu manje. Babuze. Amagwala lezi ngikhulumela vele. Ngithi umuntu wakho. No, that was excellent. Okay, now dude. Wafula ba mungu ngenye indlela. Yeah. Guys, you're right. You guys pause. Okay, no problem. Njalo right. Kapi. Mbani kama. Kiulinde. Pretty face, eh? Wow, buso becamera. Ngiyabonga. Kodwa ngambe buya kanjani buso becamera? Exactly njenawe. And ngiyabona uyayithanda le industry. Too much. Yazi ngifuna ukuphumelela ngayo nje, that's why ngila. Doesn't one night mama selapha kimi kayibanje. I'll make sure qinisekisa ukuthi ufana nami bafuna kwami, okay? Just that one night. I promise. Hey, awuqala ngifake isibongo. Hayi man. Lalela. Yazi njani? Just think about it. Okay, one. Come to my place. Then we'll talk, okay? Sure. Uyancane tu. Okay, Sana sana mancane. Yeah, babe. Yazi ukuthini? Ngithanda kanjani? Uyangithanda? Kakhulu. But mina ngibelieve. Awu believe? Yeah. Ngicabuzela uzobona. Ima ngicabuze. Iba ncane. Okay. Sana sana. Angazi ngicale phi ne? Athi ngibuze lento le yakho yini? Lento yenza ibiza umsebenzi acting. Moya kuyihamba nabani? Baningi abantu engihamba nabo kodwa umuntu engihamba naye kakhulu uLindi. Ulindi ne? Ulindi yambona lo mntwana lo mfushanyana lo wangala ekhoneni lo umhlophe. Okay, ngiyambona. Yeah. Nizani naye? Ulindi angithi uyena owangifaka izinto ze-acting. Shuthi uyena owangifaka kwi-agency yakhe ezokwazi ukuthi ngitholele umsebenzi we-acting kahle kahle. Wakufaka? Yeah, babe, wangifaka. Wangena. Ngangena. Ulindi. Yazi khona ngingaku-understand kahle. Phakathi kwakho noLindi uqhubekani ngoba nogogo uyasuspect ukuthi wemthandana noLindi. Yazi babe mamela noma ngabe kuthiwa yini ongasuyicabange ngami noLindi. ULindi niyathandana noLindi. Asithandane noLindi. ULindi umngani wami uLindi okuyena okwazi ukuthi angikhombise indlela yokuya kwi-acting ukuthi mangifuna ukuthi i-future yami iphumelele kulento kufanele ukuthi ngihambe nayo. Uyena ongikhombisa i-agency yakhe. Asithandane noLindi singabangani. Uthandana noLindi usho ukuthi la kule yonke le game le imislima ne? Okay, ungishaya isandla ngoba naku ucabanga ukuthi ngithandana noLindi. Uyathandana naye. Ungishaya isandla ucabanga ukuthi okay, yazini mina ngikhathele manje. Everything thetha amacala wena. Hayi. Hayi man. Mama bengicela ukugcina ukuthi ungisize. Ungiboleke imali yokugibela. Ngiyithathe phi? Hawu mama, ngiyazi ukuthi ngeke uzuhluleke ukuthi ungizamele imali yokugibela.
Ihlule wena. Mina. Mama wena nomakhelwane obaziyo la ngaphandle bangakwazi ukuthi bakunikeze abanye omama. Ndumiso. Kunini ngikutshela ngithi hamba uhereza ufuna umsebenzi? Mama mangilahla uwena yazi abantu bathini isisho sithi intandane enhle ngumakhotho ngunini. Ngikodepi kona lana urabish udoti idustbin. Yini engizoyikhotha ngoba ukhotha into obonayo ukuthi nazi ithele. Mama Unini? Okay mama ke uphikisana nesisho kulungile ke. But bengicela ukuthi ungisize mama. Ngikhathele. Hamba ufuna umsebenzi man. Ngikhathele. Sanibonani. Hayi Lindi. Yazi kuthini? Nansi intombeko. Itshela kunika imali. Angithi uyasebenza wena. Salam kahle. Haw. Utanona imali yokugibela? Njengokubona nje iyabheda. Asambe ngigibeza. Ayisho. Sanibonani. Sawa. Njani? Yeah, right. Kuba igama lakho? Ngundumiso. Right. Papama, wangathi ulele nje. Yeah, ngi-right. Daniel, I'm having a problem. Some of the actors azange befike ne. Kunento engifuna ukuthi ngenzele wena la. I hope angeke ngiyisola. Hayi angeke noma yini. Noma yini boza yami. That's fine. Daniel, ngilandele. Bathi umakeup anyana abona ukuthi njani angazi julile. Just follow me. Sam. Keke. I'm having a problem. Seriously. The actors didn't preach. I don't know what's the problem. But then, however, he knows the miss. I hope it's something for now, right? What I want us guys to do right now, say rehearsal. Please don't disappoint me, okay? Okay. Say it out and match. Okay, just for a reason for now, okay? Yeah. All right. Camera. Rolling. Sound. Speed. Stand by and quiet tune set. In 3, 2, 1 and action. Lalela, kunomsebenzi ngifuna ukwenzela wona la. Umsebenzi onjani lo uhlala phezu kwendaba boss yini? Yazi ngifuna information kumele ngitholele yona. Information. Yeah, so kunabantu abazofika la ngizokunika mina record. Ngizorecorda yonke into eyenzakala lapho. Ukuthi bathini ngasikhathi sini ngifuna ukurecorda lokho. Yabona ke manje. Hey. What if ngiyabanjwa la manje ngiyaboshwa? Angimfuni umfana ophayizayo. Hawu, nokuzophayiza nawe uzobanjwa. Angifuni ukuboshwa mina. Angeke ngizikhona. Lalela. Angisayi kwami ukuthi sengiyacela manje ngiyacela. Asinqangana phela ngingacela ukuthi yenza into engitshela yona. Hayi ndoda ngeke ngizikhona. Uyala masho njalo. Angeke ngizikhona ngiyasaba mina. Right, cut. Excellent. This is what I'm looking for. I would like that. Wena ke but ngicela relax kancane. Kumele ubonise ukuthi uyamsaba. Ungabe too relaxed but bonus uyamsaba responding. So we tried for the last time. Find a check. Okay? Hey, go mama. Kudla kwenu kwabukeka kumnandi man. Hey siyabonga yazi baba. Wenzani ke wena lapha? Banthophayi, angithi asazi ukuthi extra udla ngani? Hawu mama bengithi ngiyaphaka ngoba ngizokuthiwa yi lunch time. We extra. Ngicela uyekele lokho kudla lokho uhamba uyodlala ngama extra. Kwenze njani msindo wami manje? Mama. Ilona uzophaka la and uyazi ama extra adla ngala. Awadleli muslama extra. Sisi. Number 1 angiyeni extra lo. Even noma kuthiwa bekwi extra nawulungele ukuthi wena ukhuluma naso kanjani ukudla into yangithi. Angithi? So angisafuna ukuzwa umsindo from you again, okay? Kuye uphake wena. Yezwa la ukuthi ngathi uthola irole production ayikubiza mhlawumbe izokunikeza icontract awuyisayini lo contract mina umphathi wakho la uzela ngawo awusayini nix ngaphandle kwami ne that's okay. Number 1. Number 2, if bekubuza ngama payment bekubuza ngani awuphenduli lutho until uphendule mina ngithi ngiqashwe yimini agent yini
Because nami ngithanda umuntu okhuluma ne-production indaba zethu, i-agreement yami nawe, eyami nawe. Asikho isidingo sokuthi ngaze ngikhulume izinto zama-payment ne-production ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ngabe ngisakubhuka. Yabona? Yabo isuseyibheda masiyilapho. So whatever ama-question abazokubuza wena, ngithembisa ukuthi angeke uphendule uzosho babuze mina. Yonke into ihamba kahle because ngichazele ukuthi yonke into ngizoyilungisa. No, akunankinga. Yeah. Ngithemba uNkulunkulu nokusebenza kanzima. Yeah, nje. Do your job, boy. So sign next ngaphandle kwami. Oh yes. Sharp. Sawubona Ndumiso mfowethu. Yebo sawubona. Kunjani empilweni? Ngiyaphila. Ndumiso mfowethu ngikubizele ukwazi lana ukuthi sele kunifikile la ekhaya niphatheke kanjani? Empeleni ngiba novalo mangibizelwe office. Ngasele kusaqala ukuthi sisebenze la ekhaya. Asiphathekile kahle. Yini kwenze njani? Nokhola siholi njoba nineyinkinga zemali nje. Kuqale nini kwenzeka lokho? Empeleni sele kusafika nje la ekhaya sinayo lenkinga ngoba nala ngaphandle kwi-catering nakhona siphatheke kahle. Kuzoba kuyi-wardrobe. Ahlala besikhahlela basiphosa ngeimpahla, basitshela ukuthi siphethe impahla engezona. Empeleni okwamanje ngisho ngithi lezo inkinga esinazo. Malini abathi bazomnikeza yona? Empeleni savumelana nge-150. Ngathi kuningi oku-wrong. Khona ngenzeka kube kuningi. Empeleni Ndumiso into engubizele yona. Kune-contract engibulungiselele yona. Yale role oyidlalayo. I-contract ka 3 years. Uzobhadala 3.5 per call. Nansi le contract. Ngifuna ukuthi uyibhekisise. Then masubona ukuthi ilungile oyahambisana nayo. Uyisayine bese uyibuyisa kumina. Mangayibheka ngi-right. Ukhululekile ngayo. Noma ngayibheka ngi-right. Noma ungayibuyisa kusasa masuyisayinile. Ngabonga ngakho. Yabo. Lindi. Ndumiso. Lindi. Uhambe kanjani? Thatha isikhomo sibeke phansi. Agreement form or contract. Inyanga mkakhe. 3 years contract. Anzo? 3 years contract. Yaza nje khona le. Wow. 3 years contract. That's cool. Bongela boy. 3 years contract. Siyabongela boy. Ntwana, uyakhumbula ngithi ungagive up. Ungamanje. Yazi Ndindi. Ngiyabonga ngayo yonke into ongenzele yona. Because ukube beungekho ngabe angikho kule ndawo engikuyona njengamanje. Ukuba khona kwami la is because of wena. Ngena. Mabuzi. Sorry. Uyazi? Sengathi ngizogcina ngingasafuni ukubeka lo mconjana wakho la. Ngoba uloko ngibelesela ngale bicycle yeni. Hawu, Gloria. Phela mina bengaqondanga ukuthi sesingaze sixabane nje ngendaba yezingane. Ngangiqonde nje ukuthi izingane isizakale kuphela. Mangabe ngonile Gloria ngiyaxolisa. Hawu. Ubani ovela lapha ku TV? Buka. Undumisa umntanami. Wemame. Hawe mama, usepha mangibabona kude. Awuyena webandla. Undumiso.
yaze yangifuza ingane wemangishinqotho. Wena futhi. Wena ngangidlala. Kanti wena ukwazini ukudlala? Jabula phela. Halala. Akunjani mphathi? Siyaphila sekunjani? Hey ngiyajabula namhlanje ngibizwa nguwe la ema-ofisini shothi ngibizele indaba ezimnandi. Cha sesiwami bengudinga ngempela. Sengitholile lana ukuthi inkampani yakho nawe ubandlulula abantu la. And futhi ngangikutshela ekuqaleni ukuthi mina anginayo i-crew and anginawo ama-extras. Kodwa inkampani yakho ifika la izobandlulula abantu abasebenza la ekhaya. Kuwo konke ke lokho sisiwami sengifike esinqumeni sokuthi angisenawo umsebenzi wakho. Sengiqedile ngicela uphume uhambe. Mphathi ngiyaxolisa. Angisenawo umsebenzi wakho sisiwami ngicela uphume uhambe. Sisiwami kune-information engiyitholayo la regarding i-attitude yakho towards abantu esisebenzisana nabo la emsebenzini. Uthola ngobani baba? Bathi abekho happy ngendlela ba-addressa ngayo uma ukhuluma nabo. Lokho ku-affecta umsebenzi wami. Ngabe kuyiqiniso lokho? Well, mangikhuluma iqiniso nje, maybe ngisho ngithi yenziwa ama-personal issues enginawo endlini anginikeza i-stress kakhulu. So sometimes angazi nokubona sengiluza ithemba nje. So uyabona ukuthi le attitude yakho nale ma-personal issues akho wathatha endlini walethela emsebenzini azo-affecta umsebenzi wami. Ngiyaxolisa baba kulokwenza. Ngicela kusukela namhlanje ngaphinde ngizwe kuthiwa khona into e-wrong oyikhulumayo kulabantu. Siyezwana? Ngiyezwa baba. This is your first warning. Angifuni ukuphinde ngizwe kuthiwa khona into e-wrong oyishoyo kulabantu esebenzisana nawo. Siyezwana? Ngiyezwa baba, ngiyabonga kakhulu. I promise ngizozama ukudila nayo lento and then it won't happen again. Okay. Ngiyabonga ke nami. Sengicela ukuthi uhambe. Thank you so much. Okay. Sawubona sithando sami. Sawubona Zinhle. Kunjani? Ngiyaphila, wena unjani? Right. Ngithemba ukuthi umangele ukuthi ngifunani. Into engilethela lana uxolisa. Ngikuzokubongela kulo msebenzi wakho oyenza omuhle. Ngikubone nase-TV. Athi uthi ngibuye kuwe ngizokubongela. Oh. Nami ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi uzile uzongibheka and ngiyabonga ukuthi uzongibongela. Ngiyabonga nami. Sithando sami, ngiphinde futhi ngithi ngiyaxolisa. Musi. Akuyona into ongazi ukhathazeke ngayo kanjalo le. Ngikhathazeke kakhulu manje. Mina ngaxolela kudala, namanye ngiyaxolela. Hey, usho nje sithando sami. Ngiyaxolela. Xolela, ntana yami. Ngiyaxolela. Manje kuyena ngifuna ukuthi sicale la sagcina khona. Uyindoda. Madodeni. Okay. Zinhle mamela. Namanje angakabi le ndoda le wena owawufuna ukuthi ngibe yiyona kwakhona ekuqaleni. Angakabi nemali, ngisahlala nomagogo wami, ngisahlala endlini kagogo wami. Umehluko awukho. Angeke ngize ngikhona uku-afford. Bengicela ngesihle nangokwenhlonipho nangokuyithoba. Uhambe sisi.
Sithando sami ngiyaxolisa. My producer, umphathi wami. Ngabizwa kuwe baba ngabe kwenze njani kunyuka imali? No mfowethu ngithenga ucele lana. Yebo. Kunezindaba ezingazinhle engizitholayo la kulabantu asebenzisana nabo. Awu baba ngabe sekufi actor yini? Akusikhona lokho mfowethu. Wena ngikhumbula kahle siqala ukusebenzisana nawe. Sasivumelene ukuthi labantu zobanikeza 500 umuntu. Yebo baba ngilokhu ngenze njalo nje namanje baba ngisapha niyajona ama 550 la. Kodwa indaba engiyithola kulaba bantu ukuthi wena ubathembisa ba 150. Kwasalawo nga 150 bathembise bona awubanikezi labantu. Akunjalo ke baba yazi sixatshaniswa abantu ke manje. I-information engiyithole kubo labantu. Angazi noma ufuna ngibize labantu bezofakaza la ukuthi lento engiyishoyo kuwena iqiniso yini. Cha ungabisa abantu yazi baba inkinga ebenginazo kulezi insuku lezi zidlule izona lezi zenza ukuthi mhlawumbe impilo yami igcine nje yabona baba. Lalela ke mfowethu. Sengikhathele ilamanga akho. Sengicela ukuthi uphumela ngizothola enye agent ezokwazi ukusebenzana nabantu. Uzothola ama agent azodlala ngawe. Phelile. Sengicela uphume uhambe. Ngicela uphume uhambe sengiqedile ngawe. Dumiso. Ngikhathele lamabhutishina. Unini uqalile uphumelele. Ubisifile nje sendoda. Konke kona lana urabisha udoti itafini. Hamba ufuna umsebenzi manje. Inyanga iphilile. Kanti nohola nini ama 150? Ndumiso. Ngiyazi mntwana mkwatele. Mntana ngiyakuzala. Ngifana nomuntu okuzalayo. Washo uma wakho umncane. Ngakukhulisa mntana. Ezintweni eziningi engidlula kuzona nawe. Ngikuthethisa ngikwenza njani umlayo lo kodwa sengithema ngibona ngathi ayi lengane ifuza unina ngako konke mntanami uma wakho wayethanda lemsebenzi oyenzayo kodwa mina zange ngibone kulungile kuwena abantu abenza lemsebenzi baba amabhunguka abanye babo Tanami ngiyacela mntanami wehlisa umoya ngikujajile mntanami manje mangibona imisebenzi ukuthi cha ikhona inqubekela mntanami ungangilahli mntanami ngiyazazi ngonile ubudinga isupport mntanami ngakudedela bengazi ikusasa liphethile sengicela lokho okudinwa kokudinile mntanami wehlise umoya ayikho imiza ngaxabani ngiyaxatshanwa
kodwa kubuye exolelwayo. Angazi ukuthi uthini enhlizweni yakho, ungibekaphi, noma ungibeka esitulweni, noma ungibeka phansi, angazi. Ntombiso, ubheke, ubheke. Ukhona umuntu ongona emhlabeni? Ngiyabuza mntanami, ngithi ukhona yini umuntu ongenaso isono? Ngiphendule. Ndo, uNkulunkulu wadala umlomo ukuthi ishoba lokuyiphungela mntanami. Ngiphendule. Uma usuthule nje kanje ngithini-ke mina? Impilo yokungazwani endlini ayisile. Yangizwa mntanami. Ngiyacela. It's okay, Gogo. Yehlisa umoya. Yeah, it's okay, Gogo. Ngixolele kusuka ngaphakathi. Yeah. Because sengikhalile sengiright. Ngiyakuthanda. Hayibo hey, Yolanda. Hayibo, Dumisa. Hi Yolanda. Uwe lo? Yeah, imina kunjani? Hayibo man, imoto yakho le? Yeah, imoto yami mfethu. Iso company mfethu, life phethe kanjani? Ngangasebenzi, ngawuthola umsebenzi. Kambe awufundela ukuba yini ngapha nina lemsebenzi yenu kuba lula ukuthi uthole umsebenzi? Oh, ngangenza i-diploma in engineering. Oh, i-graduate. Wena athi futhi ngiyakubona eTV na izinto zakho zama-extra sezi-right manje. Mfethu ngiyazama. Angizange ngiphele umoya. Hayi cha ngiyabona. Hayi no, akunankinga yazi Yolanda, khona ezinye izinto ebengisayilungisa kancane kodwa ngizokubonera. All right. Yeah.